Amakhosi okuqala. Amakhosi okuqala. Zandla zami ne zinyawo ka. Nalulimi lwami. Nezimpahla. Onezimpahla. Hallelujah. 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 Amakhosi okuqala chapter 1. Khosi okuqala chapter 1. Sifunde uverse 5 ngenxa yesikhathi. Amen. Hallelujah. Sidlule no 6 semfunde. Siyamaka sifunde 11, sifunde 12, 14. Amen. 15. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. No 16. Amen. No 17. Ngicela sifunde. Ngicela sifunde. Verse 5, 6 ngenxa yesikhathi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Amen. Amen. Amakhosi okuqala chapter 1. Ukuguga kukaDavide. Glory to Verse Jesus. 5. UAdoniya indodana kaHagithi waziphakamisa wathi, Hallelujah. "Mina ngiyakuba inkosi." Wazilungiselela izinqola nabamahashi nabantu abangama-50 ukugijima phambi kwakhe. Hallelujah. Uyise wayengamdabukisanga nakanye ngokuthi, "Wenzeleni lokhu na?" Amen. Futhi wayebukeka emuhle kakhulu, wayelama u-Absalomu. Verse 11. UNathani wathi kuBathsheba unina kaSolomoni, Awuzwanga yini ukuthi u-Adoniya indodana kaHagithi uyabusa, uDavide inkosi yethu engakwazi na? Jesus, hallelujah. Ngalokho woza ngikululeke ukuba usindise ukuphila kwakho nokuphila kwendodana yakho uSolomoni. Amen. Hamba ungene enkosini uDavide uthi kuyo, Wena nkosi yami nkosi, awufunganga yini kuyo incekukazi yakho ngokuthi, Hallelujah. uSolomoni indodana yakho uyakuba yinkosi emva kwami, ahlale esihlalweni sami sobukhosi na? Amen. Pho kungani ukuba kubuse u-Adoniya na? Amen. Bheka usakhuluma lapho nenkosi, nami ngiyakungena emva kwakho, Yes, Lord. ngiqinise amazwi akho. Yes, Jesus. UBathsheba wayesengena enkosini ekamelweni. Amen. Inkosi yayisindala. U-Abishagi waseShunemi wayikhonza inkosi. UBathsheba wakhothama wakhuleka enkosini, yathi inkosi, "Ubabeleni na?" Amen. Wathi kuyo, "Nkosi yami, wafunga uJehova uNkulunkulu wakho kuyo incekukazi yakho ngokuthi, Ngempela uSolomoni indodana yakho uyakuba yinkosi emva kwami, Amen. ahlale esihlalweni sami sobukhosi. Amen. Bheka manje kubusa u-Adoniya. 22. Amen. Bheka manje kubusa u-Adoniya. Wena nkosi yami nkosi awukwazi. Amen. Usehlabile izinkabi namathole akhuluphalisiweyo nezimvu eziningi. Umemile onke amadodana enkosi no-Abiyathari umpristi noJowabi induna yempi. Kepha uSolomoni inceku yakho akammemanga. Amen. Wena nkosi yami nkosi, amehlo abo bonke abakwa-Israyeli akuwe, ukuba batshele ukuthi ngubani ozakuhlala esihlalweni sobukhosi senkosi yami inkosi emva kwayo. Amen. Funa lapho inkosi yami inkosi isilele koyise, mina nendodana yami uSolomoni kuthiwe sinecala. Amen. Bheka esakhuluma nenkosi wangena uNathani umprofethi. Thandaza. Izwi lakho Jesu liphilile linamandla. Ekuseni Nkosi uJesu lingimana Oh, yasekuseni. Jesus. Nkosi uJesu sidle esikhethekile Oh, Jesus. osipha sona namuhla. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyalamukela izwi lakho njengoba Hallelujah. liyilo. uNkulunkulu uJesu onamandla, uthe wena Jesu alinjengesando Yes, yini Jesus. esiphahlaza amadwala. uNkulunkulu wethu onamandla silindele lona. Khuluma ngalo Jesu, udumo lungolwakho kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Cela ungifundele uphinde 11, 12, 13, 14. Amen. 15. UNathani wathi kuBathsheba unina kaSolomoni, Awuzwanga yini ukuthi u-Adoniya indodana kaHagithi uyabusa, uDavide inkosi yethu engakwazi na? Ngalokho woze ngikululeke ukuba usindise ukuphila kwakho nokuphila kwendodana yakho uSolomoni. Hamba ungene enkosini uDavide uthi kuyo, Wena nkosi yami nkosi, awufunganga yini kuyo incekukazi yakho ngokuthi, uSolomoni indodana yakho uyakuba yinkosi emva kwami, ahlale esihlalweni sami sobukhosi na? Pho kungani ukuba kubuse u-Adoniya na? Bheka, usakhuluma lapho nenkosi, nami ngiyakungena emva kwakho, ngiqinise amazwi akho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sithi amen. Amen. Ifune inkosi Ekusitheke uhlolwe uhlolwe nguJesu emthandazweni usemthandazweni ulalele kahle unyenyeze Unyengeza Hallelujah. Ake ngihlabele nawe lo musho nje. Ifune inkosi. Ifune inkosi. Hallelujah. Usintando yakhe. Usintando yakhe. Ayikho into ongayibuzi uyabuza. Usintando yakhe. Isimo ongasibuzi kuye. Usintando yakhe. Ayikho into oyekelayo oyabuza. Usintando yakhe. Noma bengathi amen. Ngibhala iBhayibheli lami uma bulalele kufundiswe. Hallelujah. Hallelujah. Nathi lenkosi bazalwane ekuseni. uNkulunkulu aselokhe esikhombile alibonge igama likaJesu. Ukuthi iya kuye. Enze njani? He can change izinto engeke ishintshe. Sanibonani. Amen. Hallelujah. Namhlanje umoya ingcwele ekuseni ubulala lizwi. Ukuguga kaDavid alibonke igama likaJesu. Haleluya. uAdoniya indodana kaHagathi. Haleluya. Uyangena uyaziphakamisa. Amen. Uyaziphakamisa. Uthi mina ngiyoba yini Nkosi. Haleluya. Amen. Uyayilungiselela ingqola. Alibonke igama likaJesu. Ube nabamahashi bakhe uyazibeka. Uyazibeka in the kingdom of God. Amen. Uyazibeka uzakhela umbuso wakhe yena. Alibonke igama likaJesu. Amen. Uyazakhela naye umbuso wakhe uyazibeka. Uyakhipha bazomemeza bemusho ukuthi uyinkosi. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Amen. Kusenjalo uNkulunkulu wayekade ekhulumile vele uDavid ukuthi ubani umuntu oyoba uNkulunkulu noma oyothatha umbuso. Amen. Hallelujah. Amen. Ubani umuntu ozothatha bazalwane umbuso? Amen. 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 Hallelujah. Ithi inhliziyo yomoya ingcwele ekuseni ithi uNkulunkulu keeps his promises. Amen. Ukuthi abekho abantu abamlandelayo. Hallelujah. Abekho abantu abamlandelayo bayombuza noma bayomkhumbuza iy'thembiso zakhe. uNkulunkulu ayikho into emvimbayo ukugcina into ayithembisile. Amen. Yikhethe ezwini lakhe wathi ithembiso zakhe zuyebo. Futhi zingubani? Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Azikaze ishintshwe. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Sibona lana ke bazalwane nangu Adoniya efuna ukuguqula what God has said. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. UAdoniya ufuna ukushintsha yonke lento ekhulunyiwe. Amen. Amen. Ufuna ukuyishintsha beke yakhe. Sanibona bazalwane. Amen. Amen. Kodwa ikhonto ebekiwe futhi uNkulunkulu yangampela. Amen. Ebekwe ubani yena? Unjani uNkulunkulu uyibekile. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Kodwa uAdoniya, amen. Uyabona ukuthi ake ngibeke la alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Khona ke lento ukuthi yonke lento yenzeka uDavid ugugile. Amen. Sekuphela leya authority. Amen. Amen. Hallelujah. Sekuphela leya nto ayinayo amandla aka spiritual level siyehla. Amen. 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 Ngoba kuyenzeka inkosi iguge nakumzalwane. Phela this is a shade of what thina kufanele sibe yiyona. Ukuguga kwenkosi ingenxa lezinto ayivumelayo zehlise the spiritual level yakho yakamoya. Amen. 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 Uthi umzalwane kodwa unenkosi enjani busisiwe egugile. Kwaze kwangena uAdoniya. Hallelujah. Amen. Amen. Sanibona. Sanibona. Amen. Sanibona bangcwele. Amen. Sanibona bazalwane. Amen. Angithi uyayibona ikhona. Injani inkosi? Ikhona. Kodwa inkosi injani? Igugile. Ayisakwenzi ukwenza. Noma ngafika omusha wasifazane kuthi akakwazi ukwenza lutho. Ngoba iphelile imizwa yakhe, phelile into zakhe zakabo useyinkosi nje. Amen. Sanibona bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Moya ingcwele membula lemfihlakalo ngithi Jesu uthini kumina alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Lithi ke bazalwane ngalenkathi uAdoniya ke wazibeka. Amen. Amen. Wabanga umsindo niyeza bazalwane. Amen. Wawubanga ini? Umsindo. Ubanga kwi kingdom. Ekabani kingdom kaNkulunkulu. Amen. Amen. Kodwa wenzani bazalwane? Bangumsindo. Unjani uAdoniya ukubanga umsindo in the kingdom of the Lord which is our body. Angithi thina the kingdom uNkulunkulu uzakhele la ithempeli kaBambusi lakhe. Ila ehlala kubazalwane. Sanibona. Amen. Hallelujah. Amen. Iyona palace kaNkulunkulu umzimba uthe imizimba yenu isi my temple la ngikwazi ukuziveza khona nguNkulunkulu. Sibona uAdoniya uyaziveza la. Umuntu ofanele vela akekho. Kuzovela abantu bazalwane ongeyona. Hallelujah. A corrupt person, a worldly person, ongabalelwanga entweni yasebukhosini. Khona umuntu esinaye ongabalelwanga. Amen. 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 Ongabalelwanga yini bazalwane? Enkosini. uNkulunkulu uyayiphetha into kaNabali. Hallelujah. Sanibona. Amen. uNkulunkulu uphethani ke manje? Ngithi in the kingdom uzelwe niyazi bazalwane indodana ya eyo Jesu. Uyini lo muntu? Indodana. Iyakwa David. Amen. Amen. Kodwa indodana mawufunda iBhayibheli kahle ngezansi akufundanga ubaba wakhe wayengamluleka ngithi Yebo. wayemdedela. Neyizwa lo? Amen. Wayengamnqandi. Angithi khona izinto esingayinqandi. Hallelujah. Ezidestroy ungazinqandi ngenhlambuluko, ungazinqandi ngomthandazo. Hallelujah, zikhule zize yibonke umsindo zibe inkosi kuwe. Jesus. Amen. Amen. Uhleli nekholwa linenkosi uAdoniya oba ngumsindo. In this kingdom, amen. Amen. Ngoba umnikazi wakhe akazange amkhu put into control Adoniya awuyena ombuso. Solomon King Jesus, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sanibona. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. uNkulunkulu King Jesus akakwazi ukubusa. Kunalona oyibekile inkosi la alibanga igama likaJesu. Ngoba inkosi umzalwane izinto zakamoya ziphize zifile. Amen. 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 Kwakona lokhu David akwazi ukukhuza uphawu lokuhluleka kwakhe. No-Absalom lisho njalo iBhayibheli azange azame aphuthe into order. Khona izinto even ke noma singakhulumi kamoya webaba put izinto into order. Ngoba izokushaya ama consequences azokulandela amen. Uma ungazange ekhaya put things into order talk. Amen. Khuza alibonge igama likaJesu. Put izinto into order. Amen. Amen. So that bekufika isikhathi sakho sokukhathala ke. Kodwa iorder yomuzi. Amen. Ibimile alibonge igama likaJesu. Sengisho ke mesiphile ekuphileni. Kwelikamoya amen. There is this person which is Adoniah the worldly umuntu wasezweni. Amen. Ofanele umkhole into order. Amen. Ahambe ewazi umthetho no angibuki kanje. Angikuzwa noma yini. Angikhulumi kanje. Ngoba uma ungamnqandanga uzoba umuntu okhulumayo, uzoba umuntu owenza noma kanjani ngoba uzobe shaya emisa amahashi phezu kwakhe eyinkosi ebusa la kwenu. Sanibonani. Kwaze kwayinkinga kwiKingdom kaNkulunkulu ubona uAdoniya ebusa kumzalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. In that midst eseyibekile esebusa. Oh praise God ngoba sinomoya ingcwele. Yikho lithe izwi sithi niyamcisha umoya. Amen. Singenze njani yena umoya? Ngoba masecishile umoya yikho into engenziwa ngumzalwane. Amen. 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 Uma kusenjalo lithi iBhayibheli kwafika uNathani. Amen. Amen. Wafika umoya ingcwele. Wathi awuzwanga yini? Ukuthi lo busa ke lefana uyabusa. Hawu awuzwanga yini wentombazana? Inkathi uphenduka awuzwanga? Amen. Wensizwa uzwanga mawuphenduka? Ukuthi ulo Adonijah kabusi. Ukuthi uAdonijah yena ombuso. Awuyizwanga leyo nto. Umoya ingcwele kuvusa. Haleluya. Amen. Athi ohlabelelayo. Ungivusa emoyeni. Hallelujah. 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 Uphila ukuvusa emoyeni. Amen. Ovusa nini bazalwane? Okwenza njani bazalwane? Athi kodwa mama Thabo uzwanga yini ukuthi akukhulunywa. Oh, weza kumina. Ukhulumelani? Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Mefika uAdonijah alibonga amini uNathan athi ke Nathan ngimthanda bethi we Bathsheba. Amen. Webani? Nayi kingdom yonakala. Bapho oBathsheba abazotshetha ngekingdom yonakala bathathe Oh Jesus hallelujah. Take an action. Hallelujah. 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 Amen. Wathi weBathsheba konakele. Nangu Abishaki. Uyawudla manje umbuso. Uyamuzwa Abishaki uyawudla umbuso. Afika umoya ongcwele uyazwa kodwa ukuthi hey awushona emthandazweni. Sanibona bazalwane. Kucela ukuthi fice umuntu. Ongekho lapho. Sanibonani bazalwane. Lithi ke izwi uNkulunkulu wathi uNathani lalela hamba uye enkosini. Amen. Amen. Hamba uye nini? Hamba uye enkosini. Yes, i-distraction siqalile kodwa Amen. yebo sikaphihlika. Phahla phahla. Kodwa yenze njani? Yebo, into obona ukuthi ngeke usayinqanda le. Kodwa ithini into? Yebo sekukhulunywa ukuthi into engeke kusasiza. Yebo usememeze ngokwanele. Wathi vela ukhona isehluleki wena. Amen. Kodwa yebo uyayibona usuyahlekela semphakathini wangekini engathi akwenzeki lutho ngoba phela kuze kuhlekele ukuthi uNkulunkulu akaze aze ashaya umuntu akazi sakhe sihlulwe yimpi singonanga. UDavid ukona lokho ukukhipha lento. It's sin. Ungayibeka endaweni right. Yebo wonile kwaze kwaphihlika izinto angithi. Amen. Uthi uNkulunkulu kodwa nini? Enkosini. Sekunjalo enze njani? Hey Nkosi yami wathi nasi isithembiso esimnandi la. Nayi into enjani mantombazane bafana bobaba bomama ukuthi noma sekunjani yenze njani? Inkinga yakho ufuna ukuzama ukuqoqa lento ephihlikile. Uzama ukuyibutha. Uzama ukuyibuyisela kwiorder. Uzama uyiqeda ngeindlela eziningi wakha amasu. Hallelujah. Alikho elinye iso ngaba nalo. Hambe nini? Enkosini. Hamba. Oh hallelujah. Take a step of faith. Thatha igxathu lokukholwa. Ngiyamthanda ke busisiwe methambe enkosini usethini. Uye lapha. Lathi uthi mosuphakathi enkosi. Verse 14. Bheka usakhuluma lapho. Uyabona usakhuluma nenkosi. Eh Nkosi yami. Amen. Amen. Nami ngiyakungena emva kwakho. Ngizongena. Kodwa qala uthatha istep sami bazalwane. Nkosi yami. uNkulunkulu ufuna ukuthatha step sokhona bese yangenelela. Amen. Akangeneleli ungazange wena uqale. Amen. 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 Sho njalo uNkulunkulu ekusenza ngimtshele makholo take a step of faith. Qala thatha igxasi lami Khona. bese enze njani? Angenelele. Ungasho uJehova uzongenelela. Qala wena. Uthi lalela ngilinde wena ngenye indlela lento ingalunga. Kahle kahle lengxaki okuyona injani yona ilungile. Kodwa idinge ini? Igxathi. Ozolithatha lani? Bese nami ngenze njani? Hallelujah. Amen. Amen. Wathini uAbshaki yebo wavele wenza leyo nto akithi bazalwane. Amen. Wenze njani Abshaki bazalwane? Uthe mawufika lapho ufika uthini inkosi yenifunda? Hamba ungene enkosini uDavide uthi kuyo. Hamba ongena oh Jesu. Lapho ehlala khona Kulesimanga ebukhoneni ebukhoneni bakhe kulenjabulo lenjabulo igama eliyisiphephelo sami Hallelujah. umhlengi wami. Hamba ongena. Hamba ongena mama hamba ongena. Kuphihlikile nzenjani wena? Hamba amen. Uzobona masungenile. Hamba wenze njani wena? Hamba uyongena. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, ngeke ngifike ungangenile. Angeke ngikwazi ukungenelela mina unjani wena ungani. Wangena uHana. Waqala uHana wenze njani bazalwane? Waphuma kuPhenina. Wangena. Thama sengenile. Alibonge igama kaJesu wangenelela uNkulunkulu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu kule mase khona. Ulinde wena baba. Ulinde wena mama. Thatha igxathi lokukholwa. Amen. Ungene enkosini. Amen. Wenze njani? Nakho konke kwami. Ngina ngithembela kuwe. Umuntu ongenayo ngithi. Uthi nakho konke enginakho anyakanyaka lenginayo ngihamba nayo ngithembe yena. Amen. Nakho konke. Hallelujah! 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 Where up Bathsheba awuzwanga yini umbuso uyathathwa? Awuzwanga usuthathiwe vele. La kwase kukwimesa umbuso osunjani bazalwane? Seyinkosi uAbishai Adoniya. Eseyini ba? And nine and esenabantu bakhe. Hallelujah. Esenjani? Uyibona impi sifika ezingeni lokuthi it's uncontrollable. Hallelujah. Uthuthuza ukhala moya intombazane, hayi uzwa konke ke manje kubuya ishele indala kubuya yonke into, kubuya yonke into manje, kubuya yonke into. Nanti ibutho selikumele manje liyabusa uAdonai usenebutho. Sanibona. Amen. Naku umsindo ka-Adonijah ey'mpilweni zethu bazalwane. Useyabusa, haleluya, ukuvezela leyo nto akudonsele mamdlamini athi uyabona nje. Uyabona nje. Uyabona nje. Uyabona nje. Sanibonani bazalwane. Kodwa le wafika uNathan. Awuzwanga yini? Oh, kusho ukuthi Mose usempini uvaleka namadlebe. Mose empini enkulu njani bazalwane? Awubusazwe noma kuthiwa hayi kuzolunga. Negama ukuthi kuzolunga uthi yini elungayo? Uquestion igama elithi kuzolunga. Enye sathi kuzolunga uthi yini elolunga kodwa? Mekunje. Avela umntaka moya ingcwele aphindele emuva. Akushiye. Kodwa uthi uNathan awuzwanga yini ukuthi uma ngabe sekunje kuyiwe enkosini uma izinto sezinje kwenziwa njani? Uma sezinje izinto kuyiwe enkosini. Hallelujah. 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 Take a step of faith. Thatha igxathu lokukholwa. UAdonijah akafune lutho, ufuna ifaith. Ufuna ukubona umuntu othatha ini? Igxathu. Lithi iBhayibheli ke uthi othi uma usungenile nami othi usaqala nje. Othi usaqala ubeka amazwi akho. Mina ngoba sengikhona, I will confirm what you are saying to God. Moyingcwele ukhona ukuconfirma, uyayuzwa mawukhuleka athi hayi kunjalo kuzodlula. Amen. Mawufike kena ngempela athi kuzonze njani lento? Kodwa usuke ufike kuba ma udlulile emsindweni kabani? Adonai. Alibonke igama likaJesu. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Uma ngabe sefika kuye khuluma ke funda sisi ngeke ngisafuna English isikhathi. Amen. Bheka usakhuluma lapho nenkosi, nami ngiyangena emva kwakho, ngiqinise amazwi Awu akho. ukhona oqinisa amazwi ethu. Ah Jesus. Hallelujah. Ukhona ethi uSathane eseqinisa amazwi akhe. Ngoba uSathane uyawaqinisa amazwi kabani? UAdonijah waqinisa amazwi akhe la. Angithi seyinkosi. Unabalandeli bakhe manje. Uyabusa manje. Uqinise ini? Uyayuza ukuthi nangu Adonai wayiqinisa lento yakhe ayenze emzini wami. Sanibona unjani bazalwane? Hayi uyayiqinisa zafaka istem ngaphezulu athi upho uzonzani? Pho uyobuya uthini? Uthi wona umndeni uthi uzothini? Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu uthi nathi akulalela. Hamba enkosini. Amen. Uma usufikile mina enkosini, mina ke ubona ngazi ukuthi nomthandazo awuzi ukuthi wenzani. Awufikile enkosini wena. Amen. Uhambe noAdonijah wamthwala. Amen. The day wana wakhumula uPenina. Akayitholanga ingane? Isibele sasingavaliwe. Sasingavalekile isibeletho. Kusho lo muntu wayengeke enze njani umthetho wakhe? Ngokwehlelo wayengeke enze njani bazalwane? Ubani? Akazange ashintshe uNkulunkulu. Washintsha yena evala ama-fallopian tubes yena wavalile. Wathi qhi qhi qhi. Wathi angayithola ingane lo. Ayitholanga bazalwane. Wathola bani bese thola. Wathola bo uthi uthini uSamuel? Ithini igama uSamuel? Hallelujah. Eh? Yes, igama lakhe lithi ubani? Lord is bani? Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Alisho ukuthi uNkulunkulu uyasindisa. Akasave bazalwane. Akasavanga isizwe salo uSolomon, I mean uSamuel. Alibonke igama likaJesu. Usethi ke ngimcele nini ke lo? Ngithola into ke bengiyicelile. Angitholanga into kaAdonijah abeyifunile ngami. Uthi uJosepha nina nacebo kubi ngami. Amen. Nina naceba. Kwakubanda icebo laAdonijah yithi. Amen. Lenza njani? Kodwa uNkulunkulu yena waguqula. Kwathi lokho kubi namhlanje ngiyi prime minister. Amen. Hallelujah. Khona izinto efanele udlule. Amen. Ekutheni Adonijah abuse wena uye enkosini. Sanibonani. Amen. Uthi icebo. Amen. Ayindala naguqula icebo la. Angithi guqula ini la? Angithi uthe icebo lakhe ithi amahubo 34 ethi icebo lakhe ngeliguqulwa ngisho. Akekho ongaguqula icebo labani. Icebo lakhe limnguna phakade angithi. O check ngithi 34 ithi icebo lakhe linjani bazalwane limnguna phakade. Amen. Asohlabelelayo. Kodlu lizulu nomhlaba. Opha. Kodlu lizulu nomhlaba. Oncibilika. Hallelujah. Hallelujah. 33 verse 10 and 11. Funda quickly. Hubo 33 verse 10. uJehova uchitha icebo labe. Jehova uyachitha icebo labezizwe. Uphuthisa imicabango yabantu. Aphuthisa imicabango yabantu. Icebo likaJehova limi phakathi. Icebo likaJehova limphakathi. Nemicabango yenhliziyo yakhe. Nemicabango yenhliziyo yakhe. Ezizukulwaneni. Jesus eyizukulwaneni ngani bazalwane? Icebo likabani kodwa? Icebo likaJehova liyalahleka. Uma bengekho Bathsheba, hallelujah. Abazozwa, amen. Methu umoya ingcwele kubona uyabona yini ukuthi nangu Adonijah edla icebo. Amen. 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 Nangu Adonijah edlani? Icebo. Angithi wayiqeda icebo la. Amen. Angithi wayiqeda umsindisi labazalwane. Kade uJesu wazingelwa phela. Angithi wayiqeda ubuNkulunkulu la. Amen. Indlela uAdonijah wayezothi abantu abayiphathe. Amen. Amen. Njenganamanje khona uhlobo luthi ziphathe. Khona lo mothi lina phathe. Ngilongitshela abantu nami ngizokholwa ngendlela yami. Amen. Nami njani? Mdala evangelini ngilongo ngilalela tshelwa abantu. Amen. Ngiyalizwa nje lelizwi kodwa mina ngangidala mina ngangidlula la ngenza kanje. Kusho umama Shabala. Amen. Sanibona. Hallelujah. Mina ngazi babuyele mina. Amen. Alibonge igama likaJesu. Amen. Ezifuma ziyedwa. Sanibona bazalwane. Angithi ngizama uAdonijah mase bangumsindo. Ushaya sengathi wena wedwa nje. Wena wedwa nje owaziyo wena. Amen. Yababona nje be serious kangaka. Ayithathwa kanjalo. Amen. Khona umfundisi wethu meshumathi this is not serious. Ngithi uthini manje baba? Ngisho ngihleli phansi baba this is serious. Ukhonza uNkulunkulu is serious ngingakwazi nomphendula ngithi hawunayinceke ivele ijike into mina ngithi serious lapha mangishumayela. Bazalwane this is not serious. That's simple. Amen. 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 Wayengabona ogcotshiweyo. Ubaba right nje phela kodwa abona nantu ulimi la Adonijah lumngena manje. Amen. Sanibonani bazalwane. Ukhona lothi it's not serious. Yabo nje lento yokuthi yabo nje banjani ethi yabo abangekho serious bakhonza nabantu babe emabandleni bayifaka ama blue bayamuza uNkulunkulu nje noba nobeza uNkulunkulu Adonijah. Amen. Amen. Ayithi uyazi la wayesekhona Adonijah. Amen. In the same palace. Ibambe leyo nto. In the same palace. Ekabani palace ekaNkulunkulu. Adonijah njani seyibekile. Due to ukuthi kukhona oselekha la. Ofile, amandla akhe angasekho. Amen. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Halibonke igama likaJesu. Lithi wathi mefika ngicela siqedele lapho nkosazana. Nange enkosini. Take a step of faith. God will change everything. uBathsheba wayesengena enkosini Hayi wasengena. Ekamelweni. Ah niyazi indaba. Angithi uthiwa umhlabeleli ifune inkosi. Engusitheke. Uhlolwe kuJesu. Uhlale kuJesu. Usemthandazweni. Uya kuyena. Uye kuyena. Une end closet, une closet. Amen. Umzalwane fana aye ku closet. Into zethu zilunge ekamelweni. Hallelujah. Amen. Uyayibona le ndaba yekamelo noma uJesu sezohamba wathi asiyeni ekamelweni. Amen. Ikamelo phezulu. Amen. Unalo yini ikamelo? Ngena ekamelweni. Amen. Amen. Angithi wathi ngena enkosini ungangeni nje emagcekeni. Musukume nini emagcekeni akonkosi. Amen. Khona abantu indaba zabo iphelele emagcekeni akonkosi. Amen. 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 Ziphelele phi indaba zakho? Akabani? Awukazi umuzwe ethi he touched me. Oh, he touched Touch me, and all the joy that floods my soul. something. Something wonderful happened, Oh, and I know Jesus touched me and made me whole. Ngene ekameleni uzumuzwe ethinta. Amen. Hallelujah. Uzumuzwe enze njani bazalwane ethinta. Uzwe ukuthi khona ngimthintile nje. Owesifazane kusho ukuthi wayenomopho all these years wayengakafiki ekamelweni. Le disaster yasazonke umuntu usiphihliphihli umuntu opha. Amen. Hallelujah. Wayefanele angene ekamelweni. Wathi mefika ekamelweni, vula ikamelo enhlizweni yakho. uNkulunkulu abe nekamelo ukuthi uyaphuma entweni. Uyasuka emagcekeni, usegcekeni usabona nale nkinga ozengayo la. Amen. Mohlele egcekeni usezwa umsindo mama ngubani kaAbishai, I mean Adonai, usawuzwa. Uyabo sehleli ubona uma uthandaza mhlawumbe wena awuhlaseleke emthandazweni. Uthi uyathandaza vele uyonke le nhlupheko uyibone uyazi ukuthi ikhulume engqondweni. Niyazi lento bazalwane. Amen. Ivele njalo. Hey, sivelele Nkosi yami isikole asitholi. Uthandaza. Unjani bazalwane? Ngisho umkhuba kaAdonai nje. Wayiprove ukuthi awukangeni ekamelweni. Amen. Ngiqala phansi ngeke ngithi amen mama ngoba kodwa uNkulunkulu Jesu awumlekelele baba. Amen. Sanibonani. Amen. Ngene ekamelweni. Ngoba umsindo ngithi uyazi manje uyathanda ukuthi umsindo kaAdonai nje. Kodwa into ethi avela khuluma into ethi yolunga kanjani manje uyathandaza bazalwane. Niyayazi leyo nto. Niyazi kahle. Kodwa into ethi njengoba njengoba kanje mase kwenza kanjani uyothi uthi amen. Ungazange uthathe uthini. Amen. Okwenza ukuthi Adonai jake lapho usebekile ubukhosi bakhe. Sanibona. Amen. Uthi uMoya Ongcwele asingene ekamelweni. Ngene enkosi iya enkosini ungene udlule ushone ekamelweni. Ube in the state of unconsciousness, yabo state sokuthi ingqondo isekho. Nento ayithandazayo usathandazi lento obuyazi ukuthi uguqa ungazi mamkhizo uthandazani afike uMoya Ongcwele athandaze. Uvuka uthi kodwa Nkosi yami ile bengithandaza ngenkosini. Uvuka uhlabelela, uvuka unendumiso, uvuka unenjabulo, uvuka unayithambiso, uthi ngiyabonga Jesu, ngiyabonga uNkulunkulu noma ngakenzeki kodwa ngiyakuzwa. Amen. Amen. Hallelujah. Qhubeka sisi. Amen. UBathsheba wayesengena enkosini ekamelweni. Amen. Inkosi yayisindala. Amen. UAbishagi wayeseShunemi wayikhonza inkosi. Amen. Qhubeka. UBathsheba wakhothama wakhuleka enkosini. Wakhothama, niyezwa bazalwane? Wenze njani bazalwane? Wenze njani? Wehla. Wenze njani? Wehla. Amen. Wehla ekutheni inkosikazi yenkosi. Isho ukuthini lento ukuthi umzalwane. Wehla ebuzalwaneni wabuyela ebuhedeni ethi ikunje nje ngingakholwa kwena. Amen. Amen. Wabuyela ekuthenini kunje nje? Ehla. Amen. Noma uNkulunkulu is a God of change, kodwa uyayizi change yenza kanjani namhlanje? Yabuze seyinezela lento abeyikhuluma, amen. Akuvali kushintshe. Take a step of faith. Noma ususithathile ngene enkosini. Noma usungenile enkosini ngene ekamelweni. Amen. Funda. UBathsheba wakhothama wakhuleka enkosini. Wakhuleka. Yathi inkosi ubabele Uyayuza ama levels before ukhuleke. Uzwile impi ayifightile before akhuleke enkosini. Usukile kuyena hamba uye enkosini. Amen. Phuma uye kuphi? Fika egcekeni lenkosi. Dlula egcekeni. Ngene ekamelweni bese uyakhuleka. Amen. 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 Wathi kuyo, Nkosi yami, wafunga uJehova uNkulunkulu wakho kuyincekazi Ngike yakho. ngathandaza ngalelizwi lingakambuthi ngishobe kunina. Efunda. Nkosi yami, wafunga kuJehova uNkulunkulu wakho kuyincekazi yakho ngokuthi ngempela uSolomon indodana yakho Ngike ngathandaza ngathi uNkulunkulu wafunga ngami ukuthi ungibizile. Amen. Wafunga ngami ukuthi wena ungibizile. Ubukhosi bakho buhleli phezu kwami. Funda. Ngempela uSolomon indodana yakho uyakuba yinkosi emva kwakho. Ngempela, haleluya. Ngempela uJesu Kristu uyena oyabusa izwe lonke na. Ahlale esihlalweni sami. Uyena ngempela ohlele ehlalweni sasemazulwini uJesu engimkhonzayo. Uma uNkulunkulu impilo kanje. Amen. Siprove phela Nkosi. Oh hallelujah. Ngishumela umthandazo ke wambulwa. Alibonge igama kaJesu. Amen. Bheka manje kubusa uAdoniya. Bheka manje kulomuzi wami naku kubusa uAdoniya. Baba Jesu. Baba. Bona Jesu. Bengithandaza nomhlamneliso. Ngithi Nkosi bona ngifunda lelizwi ngifunda lona. Amen. Bona Jesu bona. Bandla lakho nathi lidwengulwa isitha bona. Awuyifunganga yini ngaleli cebo? uNkulunkulu uyifungile ngathi. Amen. Amen. uNkulunkulu ongazi uncancaze ufungile uNkulunkulu ukuthi bomamkele uyahlala kuwe ubukhosi bakhe akufanele kuzanazaliswa uma kuzanazalisiwe you sinned once you realize ukuthi ungonile hamba kuye. Amen. Amen. Qedela umthandazo. Bheka manje kubusa Oh uAdoniya. rakamushaka. Wena Nkosi yami Nkosi awukwazi. Hatha musika. Phinda bheka manje. Bheka manje. Bheka manje kubusa uAdoniya. Bheka manje kubusa uAdoniya. Wena Nkosi yami Nkosi awukwazi. Wena ukwazi lokhu ukuthi sekunje. Wangigcina wena ngumzalwana, wazi Nkosi sekonakele kanjani. Noma ngangibuwazi kodwa sengizosho. Ngoba vele ngiyazi uyabona. Kodwa mina a step of faith nesokuyithoba. Nkosi uyabona umbuso wakho kimi uthathiwe. Ubani abazosho njalo bazalwane? Sume sime ngeenyawo. Hallelujah. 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 Uqedelile umthandazo girls asime ngeenyawo. Qedela umthandazo qedela. Qedela umthandazo. Nangempela bazalwane. Nangempela yaphendula inkosi khona lapho. Abuyela amandla kuNkulunkulu. Sanibonani. Funda girl. Usehlabile izinkabi. Uyabikela uNkulunkulu ukuthi usethatha ingane uyifaka otshwaleni. Amen. Uyibona nje inkosi ingane ikuphi manje? Uhlabile kuphela uyabusa la ekhaya. Hallelujah. Usathatha yonke into abanginayo. Amen. Isinge yakhe akunamali weJesu, nemali ayikho la ekhaya. Nemali la ekhaya enjani? Siyabhatanisa weJesu ngoba uAdonejo uthathe konke ngenxa yami. Amen. Namathole akhuluphalisiweyo. Wonke into amen. Uthatha into ayikhuluphele yazakhe manje. Akayithathi into ayikhuluphela zathi ingane zethu bazalwane. Akayithathi ingane zethu ayikhuluphalisa amathola amahle. Uyithathile bazalwane, haleluya. Futhi akayithathanga ebantwini abangakholwa. Uyithatha in the kingdom. Amen. Wakhe ngezinto zakhe bazalwane ze kingdom. Hallelujah. U-experimente ubudimoni bakhe nge-kingdom. Oh, rakamushika. Nezimvu eziningi. Nezimvu eziningi. Umemile onke amadodana Nezimvu eziningi. Laba bathi basindisiwe nje uthathile manje. Amen. Uwebile nani wenze njani? Umemile onke. Oh, uthatha bonke amadodana enkosi wazo-build up ngabo. Hallelujah. Ngoba uSathane akanayo abantu, akanawo umbuso, wakha ngathi. Asiye kuye. Asiye kuye. Siyamtshela lento, hallelujah. Uyayibona lento eshiwa yizi, hallelujah. Oh glory to Jesus. No-Abiyathari umpristi. Uyazi uthathe ngisho abapriest. Oh rakamoshaka. Oh ratamashaka. Ebandleni kaNkulunkulu converting abantu abamakhotshwa. Halamasantha abasebenza kwabo. Ubupriest bethu buthathiwe. Rakamoshaka. Randamoshaka. Ekuseni moya ingcwele silekelele. Ekuseni moya ingcwele silekelele. Ekuseni moya ingcwele silekelele. Qedela halamosantha. NoJowabi induna yempi. Ngisho induna yempi nje. Oh hallelujah. Zonke izinto ezinamandla ebengikwazi ukuma ngazo umthandazo ngithi yona induna yempi. Hallelujah. Umthandazo uthathiwe. Izwi ubupriest buthathiwe, the word of the Lord. Oh hallelujah. Akunjalo ibandla kaJehova ekuseni. Akunjalo yini ekuseni. Akunjalo yini ekuseni. Why is your priesthood? Rakamoshaka. Why is indoda yempi? Oh raka umthandazo. Hallelujah. Ushona umthandazo. Onyakazisa uJehova. Akhumbuza uJehova. Halamasika. Hallelujah. Phuma kuwesani. Phuma baba. Woza baba phuma. Woza baba phuma. Siyanikela, siyanikela nangu Adonai udlile yonke into. Siyothi Nkosi kanti unongashongo yini? Wena ungashongo yini ukuthi ukubizile? Wena ungashongo yini ukuthi mina babubeka into zakho phezu kwami? Wangashongo yini ukuthi ize niyobona uNkulunkulu ngami? Wangashongo yini ukuthi izinto zona ngabamhlabeni ngeke zithinte mina? Oh hallelujah. Oh hallelujah. Qedela sisiqedela. Qedela qedela halabosika nomushaka. Kepha uSolomoni Hallelujah. inceku yakho kammemanga. Hayi lalelani angithi akasameni uJehova into zonke. Angithi awusamtsheli lutho uNkulunkulu. Angithi awusamami. Amen. Usuyayilwela ngithi awusibangithi awusammemi. Noma ummemo umbhanga noAdonai. Njengoba ngisho ukuthi uthi ummemo uAdonai eba ngumsindo. Sanibonani. Funda halobosika. Wena Nkosi yami Nkosi. Amehlo abo bonke abakwa-Israyeli akuwe. Kahle kahle. Umthandazo wami nakulo uNkulunkulu ama izizwe zonke phela, haleluya. Zazi wena, zazi wena, zazi wena, zikuwa Jesu. Uma kushaya mina igama lakho liyalulazeka, uma kulimala mina igama lakho liyajivazeka. Oh, rakamashika hala busanta. Wena nkosi yami nkosi, amehlo abo bonke abakwa-Israyeli akuwe. Akuwe. Ukuba ubatshele ukuthi ngubani ozahlala. uNkulunkulu uyazi ubatshela kithi. uNkulunkulu buya uzotshela lamadimoni ukuthi ubani inkosi. Buya Jesu uzokhuluma kule namadimoni, buya uzokhuluma kulesimo. Buya Jesu uzokhuluma randa mashika. Ha akasiya kuya sithi buya wa Jesu. Akasiphumela, akasiphuma, buya phuma phuma. Nangu Adonai uqedile. Nangu umthandazo engingawukhuleka bafethu. Ingakho manje ngizokhuluma nani ngoba ngingathandaza lo mthandazo. Uzoniphenduka engashongo ukuthi uNkulunkulu uyindlalifa wena. Wena sho ukuthi uNkulunkulu wena ngeke uswele, ngeke ulambe, wena nguNkulunkulu wakho wena. Wena sho wena uNkulunkulu uthi ngiyakwazi wena, ngiyakwazi wena, ngikubizile ngegama lakho. Ngikubize ngegama abantu abakwazi, wayengakushongo yini? Haleluya. Qedela. Funa lapho inkosi yami inkosi isilele koyise. Funa Nkosi. Hey. Funa Jesu. Liphele igama lakho. Hallelujah. Lizophela igama lakho. Glory to Jesus. Mina nendodana yami Mina uSolomoni. mina nokukholwa kwami, hallelujah. Kuzophela sibe necala, hallelujah. Glory to Jesus. Bheke sakhuluma nenkosi. Nangempela sakhuluma. Wangena uNathani Oh uprofeti. Jesu, uNkulunkulu ufuna sithathe step of faith. Siyathandaza. Siyathandaza. Ake uthandaze umthandazo ohlukile namhlanje. Vuma ukuthi uAdonai uyabusa. Vuma ukuthi uAdonai uyabusa. Vuma ukuthi uAdonai uyabusa. Vuma ukuthi uAdonai uyabusa. Haleluya. Hambe nkosini njengamanje, hambe nkosini. Haleluya. Ngisondela kuwe. Ngisondela kuwe. Haleluya. Ngisondela kuwe. Sondela, sondela, sondela. Thixo wami. Ngisondela kuwe. Ngisondela kuwe. Ngisondela kuwe. Ngisondela kuwe. Thixo wami. Ngisondela kuwe. Ngisondela kuwe. Indlela.